ukudla kwethu ayangani babheseli siningizimu Afrika sisempini, and I want to elaborate this step by step, without any doubt, without any apologetic expression. Uyangithanda ungithanda, uyangizonda ungizonda, I don't care. Ningangizonda nonke mina, ningiyeke nonke mina ngendaba nje. I was born alone in this earth. Ngoba nina, you are creating a new culture that does not exist in this world, where you love someone by smiling for bullshit, when you love someone by making sure that person umkhovwako, when you love someone but making sure that person is manipulated to bow for a system that does not work. Doesn't work like that. With me, doesn't. Ngangisoze ngafa manje, angisoze nje. Njengamanje, straight to our government. Ngizwile umongameli address lapha obaba uCyril Ramaphosa. We respect you enough, the President Cyril Ramaphosa. But I think most of the things you may learn in life is that as the president of the country, as much as you know the majority of the secret of the country, but that does not mean that you got enough experience to govern the country. Whereas you are leading the country in a midst of different parties involved in the format of so-called GNU. I cannot tolerate the nonsense that is happening right now in the country. And there's no way that I can ever tolerate that nonsense. Because you got a very history, a fruitful history for knowledge. Fruitful history for knowledge. Ukuthi, uma singasathandi. Singabantu abamnyama sathandi. Uma you are unfair, you are totally unfair. Njengamanje, ngikhuluma nje iqiniso lonke leqiniso lodwa. The history that you had, if you can recall yourself in 2021, the biggest disaster that ever happens in the history of our country, where there was a looting and the unrest. If you recall, in 2012 and 2004, kwenzekale the xenophobic attack, racism is a xenophobic attack, and then our government behave like ambulances, like police, where they react when there is a crisis. We don't have leaders who are proactive enough to make sure that they resolve the crisis before the crisis take the country and make it to a disaster. Ningizimu Afrika njengamanje ngifuna ukunitshela iqiniso lonke leqiniso lodwa sempini asibambe iqini. Mudu khumbula ngifuna ukwenza isibonelo ngendaba ka2021 la sasukuma khona salwa silonde udwa nje ukuthi an 82 years old man, doesn't matter what you have done on earth, that is an age of you coming out of jail, not an age of you going to jail. Worse, you are a freedom fighter. Worse, you are a former president of this country. And umuntu omnyama enomlando uyasitshela ukuthi akekho noyedwa ngisho wamabhunu nomlungu nowakwashoshiswa ngumtshontsha lelizwe nomlungu owake waboshwa no declare wagcina seyixolisela yena ngevideo yakhe sefa kodwa akakaza aboshwa akaza shoshiswa, because our courts, they are still 100% white. Our justice system is still 100% white. If you want to survive, you must be a puppet of the white people. Njengamanje salwa ngo2021 sithi ubaba uNcamalala akufanele uJacob Mkhize Zuma inkonzo yasenkandla emanqabanqaba ukuthi ingazolala endlini emnyama. Ngazi ngayibala insuku ngathi zimbili insuku okwamamzoba umntwana eziphakathi ejele. Zingaki insuku okwamamzoba umntwana esejele. Lokho sithule thina siningizimu Afrika. Salwa sisebenzisa amalungelo ethu okuvoice out in our freedom of speech.
and kwenzakalani sabona izinto esikaze siyibone instead of ukuthi uhulumeni wethu abone ukuthi our people are complaining and our government was quiet. That's why engaqhamuka khona sengumongameli ngoba izwe laliphoselwe vele lingenamnikazi. Ngalithatha ke mina ngaliqoqobala. Ngeke ke hashi liboshelwe. Hawu ngakahlasho phela. Kodwa lokho akusho ngesibhubhu. Angisosibhubhu. Inini enifisa ngisibhubhu. Emvelo kwalokho leyo mpileyo yaba semlandweni omhlaba wonke. Saboshwa. Sahamba 3 years amacala. Now ngizoqeda unyaka ngomhla ka3 kuDisemba. Ngiwumuntu okhululekileyo. Emveni kwa3 years mina ngiboshiwe. Ngiboshelwe icala elingekho freedom of expression. Ukuthi ngangikhala nje ukuthi awu ngithi ayikhali ingane kababa uzuma uboshiwe. Emveni kwalokho ke eNingizimu Afrika sakhululeka ke. Saba ke lesimo sekusona. Njengamanje straight to the point. We have a crisis. We are in a battlefield. We are in a war. There is a time zone ebekiwe ka 20 years la ukuthi wonke ama foreigners akhona in this country. Yokuthi wonke laba foreigners njengoba sezele nje kadelwa efuna ukuba home South Africa ocean indimba lapha abafroja ama home affairs befuna ukuba home South Africa baze bagcina beyoba iuniversity le ekhojana ko Nigeria. Kune system ekhona yokuthi South Africa is the best country in the African continent. Lingumgogodla. And ilona eli semhlane weAfrica 20 Africa yonke 3 BRICS. So into enzakala njengamanje ukuthi emveni kwaleso simo leso amaSomalia, amaPakistan namanye abantu bakwamanye amazwe bazela ingane bathandana nodadewethu bayabaxhaphaza badayisela izingane zethu ama-ships anama-drugs babulala ingane zethu babulala imndeni yethu ngokudayisela ama-sausage akhandwe ngenyama yenja namaphilisi adliwa izinja bese bedayisela ngisho ama-coca ngama-fake because the aim is to kill our generation so that in 20 years to come this country will be led by a foreign person that was born in South Africa. And our government is quiet and our government does not see that. Makhulunywa ke ngale ethiwa ukuvukela umbuso. This is what we are talking about. Ukuvukela umbuso ke lokho ke manje. Lento ke yona akukho kunya ngaphandle kwalokho ukuvukela umbuso. Njengoba sekukhuluma mina khuluma ukugcina ngithi iNingizimu Afrika yonkana ngithi bantu abamnyama ngithi iNingizimu Afrika yonkana regardless of your political gear, your political groupings, but we must come together and say one word. Ayikhala manje. Ziyakhala manje. Ngithi ziyakhala manje akwazi ukufela uyiviki neviki sifela siyingane usuku nosuku kufa ingane kufa abantu ngamakwalakwala izinja eyibulala abantu abamnyama a generation that will lead our nation in the future. We can never tolerate that nonsense. Never on a Sunday. You can hate me, you can love me, but this is a truth. Iyona qiniso leli ziyakhala manje. Fusak. Ngithi mina kini. Ngihamba manje ngeSoweto. Ngifuna ukubuka lama Pakistani nalama Somalia anenolele ezifana nezami lezi mina ngifake ukuba nesitolo kahle kahle. Ngifuna ukwabuka labantu ababulala izingane zethu kangaka. Ngifuna ukuattenda leli qala elise Cape Town njengamanje. Lana maSomalia akwazi ukupheka izinja ephekela abantu abamnyama. Uma lelizwe lizophendulwa kube yizwe lamanina, kube yizwe labantu abamnyama abazokwazi ukuthi sivume thina ukubulawa lelizwe libulawa abantu bokufika abazovukela umbuso wethu. Ngithi mina njengamanje iNingizimu Afrika ngeke ngivume lokho. Nginikela ngami uqobo mina, ngegazi lami uqobo mina. Kunoma ngavuma leyo nto. Amsoze
angisoze mina ngungizwe oyimele ngungizwe neqiniso ngiyabona nje ukuthi ubaba umkholazi uyazama ngiyabona nje ubaba uTuli lo ifra ukuyani Sharon Top le yeGenula kwaZulu behamba lapha uma nje kutholakale iwarehouse kutholakale ukudla okuexpire uqhamuka kwale mgodoyi eqhamuka ngaphandle kodwa manje kuyamasajwa. How do you massage crime? How do you massage criminals? Why you are not brutal enough to make sure that we trust you as our leaders? Why? Why are you wearing your own tie? Why? Hey, for second man, Zinja, nisafaka tie. Izolibona ufingane zethu our generation. Why you are standing there, meticulous, as you are graduating next year? Why you are there as people, young people of South Africa who have just finished exams? You are wanting to go to the beach and swim, and after that you will be killed by the foreigners. Tuck shop. Never. Never. Kuluma mina manje khuluma ukugcina. Ngungizwe mina umlando omthuni. Niyangizwa? Hey! Zakhala manje. Dakiwe nina. I was denied all the commercial platforms, all the professional platforms to express the reality that is happening in this country. We are in a war. And this is a war. And this is a war began long time ago. This is a system that is created to destroy our own land because it's the best land in an African continent and it's the best land to rebuild an African continent. So now our leaders are very, very weak. Weak leaders. Matangwana sekumthuni. Mfowethu, ungakithi. Jabezitha. I am appealing you an urgent meeting with you. Urgent meeting. Baba Masimula. Ngicela meeting urgent now as a national commissioner. Ukuthi ninginikeze uhlu lokuthi ithini plan, and that plan must be proper, and that plan must be make sure akukho foreigner registered olola labo bantu ukuba nesiphaza is not a scarce skill. Where is the law in this country? If there are some people who are benefiting about these people being here with the legal spaza shops and with expired food, those people must come out. This is implemented now. Fusak is not a scarce skill. To own a spaza shop is not a scarce skill. Never. Ukandika is not a scarce skill. Sidinga odokotela no-engineer thina bazoskhadela umgwaqo nethizeni bakhanda iy'tetamu. Those are the scarce skills that we may not have. But in the 10 years of democracy, to own a spaza shop is a scarce skill. For them to be employed, that is right. Not to be in charge of us, never. Ziyakalamashi. Ababuyele bakubo. Beyofundisa onipho. Uma bebuye bezogcina imithetho. Belandele imithetho elelizwe laseNingizimu Afrika. Mabehlulwa yilokho seyiphoselwe. Unjalo nje. Bese ngena kulomfana lo ophethe ugesi. Ubani igama lalo minister lona? uRamagoba. Athi uRamagoba. Lo hleka azaphalaze. Ikhona lo yahleka mina. Uhleka azaphalaze lapha encindela kumongameli. uRamagoba. uRamagoba. Ramagoba. You are the Minister of Electricity. A job well done. Ukuthi ukwazile ukuthi umongameli. Okay, the credit goes straight to Cyril and yourself. Ukuthi nikwazile ukuhlangana nenza ugesi awucha. Hayi. Namanje we are still traumatized. Now we are traumatized that the gas is here.
trauma that when no gas, it still was a trauma. Now trauma is that why gas today is here, and the day before trauma that was no case. Now trauma is still is the case. Now you can't have a power not to communicate proper with a community of South Africa. Then you come out with a deadline. No way. How? Come out to 2024, we are follow. Hey, Silkunika, Bettina, Silkunika, Betty, I'm your passion in there. I'm going to food passing now. You want us one fast say, so I tell them. My uncle was a bit flattered. Said the Kunika, say a massage for teen. Now we never let a court or a more, but no more foot on my back on me. No man, I bet fell at me. I'll show you to look. Well, I'm over. Make sure, Umuti, you extend the date with immediate effect. The police. Musane was a sense of Rubuki. Nizos reintroduce load shedding in a new format. If you want to reintroduce the new load shedding, just introduce the load shedding. But if you are going to reintroduce the load shedding in a new format, we are seeing you, see we are watching. You won't succeed. Never. Oh! So to guess it was on manual manje maunga patisile ngai 24. Ore man. Namalini. Uregister angwamina ngihlela bangazi lutho. Ngizokuthuza ukuthi khama ukuthi uzokhathela. Ayike communication with the department okuyo. Noma sile budget. Uma kwehlisela budget shona phela sikhulume. Yeah. Yeah, we'll talk on your behalf. Got a court case, the umuntu over the case. Umhla 24 ngoba engenalo ikatelisha. Akazo kahle. Ayabona ukuba kuthiwa uthi umhla 24 February. Ayingabe siyezwa. Sibusy. Aba exams sibusy. uDecember khayinzanje ugesi sibusy. Siyohlukanisa unyaka sibusy. Busy with our own fucking life. Busy. While we are busy trying to dribble us, while we know that we are not dribbleable. Yakala manje. Amakhosi awazo. No, emakhosini. Akhomposi yangixosha kwazo. Ngacacisa lokho. Aphinda ngacacisa ukuthi einkulumeni zami ngazenza hayi unena amakhosi. Ngangeluleka alikho izwe lengalulekwa umuntu. Alikho izwe lenganabanikazi. Alikho. Manje ngabafuna abanikazi nifuna wona ama grant lawo enothola kuhulumeni. Sholini niyekweke. Ulungile. Sholini. Ayi ulungile. Sithole grant kuhulumeni. Bese emveni kwalokho sihlalele asifune ukuyalwa, asifune isaluleko. Kodwa umlando ekuphikisa lokho. Ilembe amanamba lokale politu mehlezi kamenzi ukuthola abafazi banomkapi. Bade kule behlezi emnovini bethe ngakubusa kwabankosi nyanga nezanothezeka kwathi kugoqa indlovukazi uNandi. Yavala yonke into. Ithi akume yonke into. Ikhalela unina wasisilo uNdlovukazi uNandi. Yingakho kuthiwa umuntu masekhale kwaze weqa thiwa udinda esikaNandi. Kwaqala lapho leso sisho. Namanje ke leyo mpileyo yokufa kwabantu emveni kwakuhamba kweNdlovukazi uNandi nokulamba kwabantu starvation nokungalinywa nongahlatshwa kwenkomo kwaphela ukudla emasimini kwaphela ukudla engqolobaneni kwaphela ukudla ngisho kuyisangcobe anazo dini sangcoba nani namadada yini yabe ngiyabuza Teksuka lapho wafika ugana pho kanothathe wayidela
Thema ifika wathi bayethe ngasithe wena kandaba. Wathi nce uvusa amehlo. Ubona izinyembezi ezingamathantala ezimezisa isizwe sokandaba. Bafotshama akwavela lutho. Bafosenza ngakhona akwavela lutho. Awungenza ukufa kwakho ungafani kwabanye wakhe ungayiphi insimbi. Asukuma ilembe ukhona zonke ikhusuku. Asukuma ilembe themba lisukuma noba nokhonto umkhonto wakhe wathi awuhadla mina kababa bethi bawugwaza ukhala nganodade. Kanti uzokhahla kubi ilembe lathi hey beningangivuse ngani kuze kufike umfoko nodade eqhamuka le ude beningangivuse ngani uthi ngivusa amehlo ngibuke lezi nyembezi ezingamathatala ukhala nganodade womfukazana umama Khosi engafuni ukwalulekwa abantu kazana abantu abadelelekileyo awasho ngoba ngiqinisile mina ngamakhosi ahlala kwaShembe ngengikuhoxise lokho ahlala kwaShembe vele azalande ngisho omkabo isibusisa sizuze kwaShembe asithola asibona nini siyasebenza angisoza ngakushintsha lokho kodwa kwahlonipha ngiyabahlonipha kodwa ukuthi amakhosi awaye enkonzweni ayokhulekela izizwe zawo into enhle kodwa ukuthi ahlale khona anethezeke bese efuna ukukhulekelwa khona uthola ukuthi inkosi ayikho umhlaba ayiveli ma umuntu eqhamuka naye izoyikhonzela ngesingaye bese bona inkosi bese guqa sekuyicala ukuguqa inkosi phezulu kwesizwe senye inkosi lo nkosi ilokhu ihleli nakusazi uyaguqa nakusazi uyaguqa icala lelo mshalo ngakusho ke lokho namakhosi lawa angathithi macala nangalungisa izimo zomhlaba ayilwele apoliticized ngoba mina ngisho ukusho kwami lo baba uthi ukweqela iphalish engisanganela wayengisanganela lo baba angimazi ngiqala ngisho ukumbona ngizwe sengizwa nje ngo3 seconds ethi ukweqela iphalish igama lalo yababa ngifuna ubani lo umbalo yalo yodela kodwa iphalish ngamkhuza ngalento ukuthi irong ubani igama lakhe ungangiphathi ene ungangiphathi kuthi ufika no blackmail abawu10 ma kunomcimbi base bethi koqela iphalish kungenjani mhlamba kwalazi ushole inja e3 seconds emveni kwalokho isuka lapha izomosha umcimbi wesilo kwaDubuza afika kwathi lapha eairport sizohlonipha ilembe mangathiwa right now asiye kuma CCTV cameras in the history of airport endala akekho umuntu usokavunula okudlula mina kule airport endala from the age of 16 years mina iziyathuthi airport ngihamba iphesheya mina ngihlala 2 years ngifikele la eThekwini ngiqala ukubona amabhilidi akhiwo kwamanye nezinkanye eziphansi lokuthiwa ugesi ngiqala ngawo ukubona Shembe ngahlala 2 years emva kwalokho ngihamba iphesheya ngihamba underage la airport isila imini beqiphe airport elwela ngisho imqhele elwela usitu sethu akekho umuntu omele uZulu njengami noyimpiliso kaZulu njengami kodwa kwazi ukusuka abantu abafana no3 seconds abantu aba-actayo aba-actor abaqamba manga qambele ngisile esidala manga abazenza inyanga bengezona abazenza oprofessor bengebona ama-clowna nje ayi-actelayo bese bona bezokwakhanda icontent umdlalo ngento engisilona eqiniso mina ngidlali mina ngiphethe iqiniso mina Tisekondo wazi kahle lento lapha kwaya riqoqa exhaphaza unokweqela iphalishi exhaphaza laba abanye abayizinduna bafaka impondo lapha kwazi kuyosela nje behlanganiswe ndawonye bayashutha abazi ukuthi bayasebenza u3 seconds la bahola khona la online baqhashazwa kusetshenziswa igama lami
ngoba o 3 second ziyimbuzane ezithanda ukukhanya kodwa hayi ngenhloso yokuzobuza ukuthi kukhanya ukhanya kanjani baze basondele ekukhanyeni ngenhloso yokucisha ngifuna nibuke ubuthakathi eniyibo kulelizwe ngimhlonela ngabo 3 second ngoba ngaphaphile nje kalezi ezinye inyanga eziphaphe kwaze kweqa ezikhanda amabhilidi angekho ngiyamhlonipha ngalokho kodwa ngokuthi naye lo mjovo sumngene ujova isimene sodwa useze wamngena lo mjovo lo okufuna ukubukwa lenja le u3 second umgodoyi u3 second uwe lo engiphaphela lapha e-airport mina ngifikile e-airport akaze ngixoshwe umuntu akaze ngixoshwe silo akaze ngixoshwe ndunankulu kaZulu akaze ngixoshwe umuntu imbono yami kohlezi kuyimbono yami nabantu abasendlunkulu ngangihleli nabo kwenzeka yonke into kodwa the sekuphelile base bekhanda izitori bekhanda icash o3 second abantu becash ngaze ngamtshela mina ngifonela ukuthi mina ngidabula ngempama nambombo wanyo ngidabula ngempama nje ngoba uyangiphaphela uthi yena uphethe amakhosi uphethe isilesdala nasesisho siphethe iqamba ahlaza manga utakiwe wena 3 second wena magwisi kwahlela wena uyikhohlela uyithimsanise khohlela uhlala ugwinye ikhohlela usuku nosuku nje aze ngibone mina nomphethe ishu nemuzi ithi angilonaka lobo bunuko yibo mina nomgodoyi angijwayele nje kabi mina lalela la ungizwa umlando omkhulu into edala yafa ayisabe kufa isabe lutho futhi wena unyewona ngishinyanga nje uyinja nje yakhuza ke asikwazi ukukhanda uZulu sikumela uZulu bese kuzophashelwa yini uzohlobo ngaphezulu komcimbi welembe udayisela uwe uphendula udayise ukhanda amahlaya emcimbini welembe umlando omkhulu kangaka irongo leyo nto leyo amakhosi asendlunkulu ngahlonipha kabi mina ngizalwa khona ebukhosini mina ngiyofela kubukhosini futhi mina ithula balami mina lisengakhe ziyakhala manje yabona njengamanje kanza kwethu ngifuna ukungena nje singiphetha ungcobo la kumaskandi umhlaba wami lo enguphethe nomuzi wami engayikhandela wona ngaphambi ngene kumaskandi nje awakengcome bakwethu engcome isinqumo esihle senzeke SABC kwaxoshwa usibonga ingcobo usibonga ingcobo wayihlangene ngqo nobonga Mpanza nonada leyegoli ukubhidliza into ephilayo kwaxoshwa thina ube sasingabantu ababuthaka nje umuntu wayezoyibulala kodwa kuzange kuphumelela konke lokho yahluleka imgodoyi salamba sahlupheka mhlawumbe imali engiyikoletwa uSABC mina lengisela kuyimiliyoni umdlalose esaxoshwa naye sebemkhokhela imali yakhe engapheka 500,000 mina akaze bengikhokhela imali yami mina kunalokho bangichazela izitori ezibolile ngifuna ukuthi ngicacise lokho ngaqasuka ngaba ne depression casukeni kwami emvelo kwalokho ngo2020 ngovalwa izwe mase kuvalwe izwe emvelo kwalokho ngaboshwa ngo2021 ngafocus emacaleni mase ngifuna imali yami bona bazangikhokhela kodwa umdlalo sebamkhokhela akho mbandela engatshona eSABC mina bangidakela abanginike imali yami nje umkhokhela kanjani umdlalose usandile umdlalose ungangikhokhele mina bese lokuchaza khuluma uthuvi no work no pay wayisebenza nini umdlalose ngoba we are talking about a contract here we are talking about an unfair dismissal here you must pay me give me my money I want my money back mali ingangizami zinja saphela umsebenzi weni mina nangiphethe izwe manje in charge. I want to say this on record. Umthandeni uqopha umlando ongaziqoshwe umuntu emlandweni wamaskandi. Uye ukuhlanganisa imiliyoni ngama-hour ambalwa ekhiphile. Khuluma mina ngendondo.
ayiwinileyo yagcina ngisho ku-gospel yagcina uSifiso Ncwane lo wayenemine Esther yagcina ngaye kwaMaskandi is the first historical lokhunjana ini award iwine engekho njalo ula eThekwini and ukuphi njalo eThekwini ukwi all white party efika okwesibili emcimbini ohlelwe undodana wami uMgodi uKhosana Pongosi into eyenzekileke ukuthi ngifuna ukumshayela ehlombe umthandeni akwandele bani ukushaya ama-hit unyaka nonyaka kulandelana ungebig nazi into enkulu leyo umdlalo wensizwa kube umdlalo wensizwa ukuthi iqiniso kube iqiniso ngoba ngelinye ilanga siyohamba emhlabeni abantu besala bekhuluma kodwa ngoba sisezweni lomona nelokuphesha sohlala siphesha njalo yingakho mina manje kahle ngimncoma ngithi wenze kahle mayibhedile ubhedile ayikhale ma-root man lapha amanyala lawo finish azama ngonyaka ozayo awumunga ngithuka uthini uthuka abazali bami kunendaba nje amanyala lawo ipentli nje abafana besho njalo bethi ngithola ithenda yomjolo ngabe izinto siyasenzela ngifuna ukuqeda uphele nya ofana abo beshaya into nje Osminoff beshaya into nje kahleni bafana bakithi amadlo umuntu awadliwa kwaso kahleni bafana bakithi onke encane beshaya kanje kuze kuvuka izitwehla zabo izoba bashaya ispin kick ngizwe umfazi ayipheke upholi into encane nxa yayisampwethu ayipholi ngizwe umfazi akushaya ngepeti lampethu hayi siyalo isikhukhukazi sikade encane siyalo ayasikhukhukazi my hayi sabela savuneliswa kwakhe futhi kwathi anhlanze silemvunulo yakwaZulu ukudlalwa ngayo kanjena ngathi mlomo kababa ngoba wonakele namanje ngiyahleba nje lo ngiphushi yaphushi kule nkulumo hayi my tencane kodwa nebhatho likhande wena lungisa ndoda umbhazelana uhlanye lwazi ungaqhamuki nawe into encane uzozenza impela nje umunye ungiyiswiti yalo lapha ubese ngathi awuqhenyelwa abashaba vele siyasha hayi wesi yebo waphuza nje washo utshwala bakho wena ungazazikweka wawuthi my ngisancoma ke kunjalo nganza kwethu sengiyaphetha ngiphinde ngincome kakhulu ulo undodana undodana ngaphambi ngincoma undodana ngicela ukukhalisa ulo uqiniseko ngokuthi ucashona amaphoyisa omgunyathi laba omgunyathi lamaphoyisa ayoko amaphoyisa ngathatha ifoni yomuntu ahambe ubhuqoqolo lamaphoyisa lapha uthi egoli eveleke nje yonke into yenzeka siyancoma ayiqhawe yonke into yenzeka egoli ayiyenzeka hayi wavela kokuvela yonke kulungeleke aqala ukwenza aqale ngawo isiqiniseko mfowethu unxese sonke sisuka khona kuleso simo siyasazi lento ukuputshuzwa njenge Colgate okuyiqobo iColgate putshu ayiyaputhu iColgate akuhlala kuputhu bonke abantu bayaputhu ngiyancoma kakhulu ke mfowethu ukuthi ube nesibindi sikwazi ukuthi sikubone uphume endlini eminyama ube nathi sabonga kakhulu naku eMthonga mfowethu uMaskandi ususemaklabini ayike hayi nenda khona lapha manje kuhle lokho bese lapha ngiya ngondodana
hayi ngiyavala la ngolodana njengomongameli wamabhinqa eNingizimu Afrika kumele iqiniso ngilemele libhlungu noma libaba ngishayiwe noma ngashayiwe uma ngabe emlandweni welokhunjana we-Olohide umthandeni esefike kabili ayikho into njengomuntu waqalekisa impi yabo bobabili ngoba ngidinga igazi phakathi kwalabo bantu angidinga igazi kubalandeli bangakhonkotha begcine befika khona la thonda khona abantu bayithandela amadata nama-like beyikhonkothele befike la bathanda khona kodwa mina njengomnikazi wabantu abaqhathayo ngiyacela ukuthi kufinyelele lokhu ekuthenini emlandweni kaMaskandi lento iconfirmeke ukuthi ngiyinikezela isiqalekiso ukuze igeneration entsha ikwazi ukuthatha umkhonto igiye ngiyacela ngani zakwethu ngomoya muhle nje kungalokho kungosi ngabo akekho umuntu oshada iviki neviki oshada unyaka nonyaka nami ngigano kangaka nje kodwa hayi unyaka nonyaka ngiyeqisa hlala kungawe ho oyibhekisisa ngamanje engimile ngithi ngani zakwethu uma Mthandeni fokaManqele Khuzani fokaMpunguzi njoba ummeme iminyaka emibili uMthandeni wafika ngithi nawe Mthandeni ayikho into engangijabulisa ukuthi kweminye imicimbi oyihlelayo noma esemdletsheni yonyaka ngimbone untodana wami efika ezogiya ethi akubanjwe ulayini ethi sibambe ulayini siyophaka emdletsheni kuyongijabulisa kakhulu lokho ukubona kwenzeka ngoba nawe enhlizweni yakho uxolile noma ungaxolile kodwa wazile ukuthi ukumele ubudoda ulumele futhi iqiniso leindustry wa-attenda kaze kwakabili waphathwa kahle futhi wancoma ukuthi awukho umcimbi ophathwa kwahle kuMothekwini owedlula owe-All White Party or-All White Party ngakho ke mina ngesingami nje as the president of the Bhinqa Nation ngithi Mthandeni fokaManqele Simphiwe fokaMasondo ngiyacela ukuthi nikubukisise lokho ngiyamcela uKhuzani abe khona kanye noBig Zulu Khuzani uBig Zulu babe khona emdletsheni mase kwenziwa umcimbi wokwendulela unyaka bengicela lokho sizokube umtsizo ukuthi iqiniso beyiqiniso nibe njengami bantwana bami ngenizala nginikhulisile ngisibonelo kini nilimele iqiniso libhlungu ngisuke ngiyemcimeni ndodana nami nje engena inhlambuluko nami kusuke ngihudula lokho namanje nje ngilalela i-album yakhe ngamuzwa indodana ukuthi wehlisile indabeni zabantu wehlisile ezindweni ezibhedayo wavele wazocula ngembongolo abona wacula ngembongolo ingane yami lapha yacula ngaensha lapha ingoma yasha abantu ihit le ngoma emnandi ingoma lethi amantombazane emnandi ingoma lena ethi lokhujana ithi le ngoma lena le ngoma ethi shini le ngoma imbongolo layini ulayini ayi amnandi kakhulu layini phela umnandi kakhulu nezwi lakhe nje kuyasho ukuthi uyinika isikhathi sokukhwehlela waphuza iBenelina wayilinde indabeni angaxoxa indaba wasuka lapho wayistudio job well done Khuzani fokaMpunguzi ngiyancoma kakhulu khiphe album esikhumbuze ekuthenini wawubani before ube loKhuzani bese ngamfuna ubenyanyisa ulehlisileke izenga lokwenyanyisa kuloko uhlele lokho well done into enhle yanconywa ngithi ke hamba uyowasha amateka amhlophe ustem mhlophe ugodo uthenga idobs qonda emdletsheni ngonyaka ozayo bayokuya khona uze ikhombisa ubuntu ngoba
sekukhombisile lo ubuntu nawe ukukhombisa ubuntu ngapheka kwalokho nganza kwethu sengiphetha muhle umsebenzi owenziwe namamiliyoni siyabona eshawa ngendlela ashawa ngayo indaba ngeke iphele kodwa iqiniso yohlezi kuleqiniso